In the Benkulio. In the Benkulio. Ithi indaba kunjalo namhlanje emagqumeni asohlanga sithi indaba kunjalo namhlanje emagqumeni aseGauteng ayibonga inkosi. Siyabonga ithuba uba sibela kulomzi omkhulukazi wonyazi wezulu ekuthuthukeni ayibonga inkosi. Kuthiwa umshumayeli ongidi lo uphume emaqadini ethempelini okuthiwa isenjabulweni. Bantu abasha baleli bandla sifanele ukumbonga uNkulunkulu wethu owasakhela leli bandla ngo-1910 namhlanje liqeda 115 years likhona. Balibona obaba bethu nomkhulu bethu nokhulu bethu nabo futhi basidonsa saze sakhulela kulo leli bandla. uNkulunkulu wethu uthe noma leli bandla kufika isikhathi uBhombela umnikazi walo sokuthi uzawuhamba emhlabeni wahlupheka ngalo. Ngibona nampo obaba befundisi nabavangeli nabashumayeli abakhona phakathi komuzi nabakhokheli namhlanje bayahlupheka njengoba kwahlupheka uBhombela umnikazi webandla, ukuthi uma bedlula bona kuyosala kwenzekeni ngalo. Silapha nje kuzosetshenzwa leyo nto enjalo ukuthi kuzawusala leli bandla libe njani uma bedlula obaba bethu nomama bethu. Umnikazi walo wakwalilalela odakeni bantwana bayingcwele. Isho njalo inkosi yesibili uLangaphuma Scott wayephuma esikoleni emanzi Mtoti. Uthi ngathi mangifike ePharameni ngimfuna kwathiwa akekho. Ngaye ngayomthola emzini wakhe eThemba. Nakhona ngahamba ngamfuna ngaze ngamthola ngamficelela odakeni. Isho njalo indaba leli ba. Ngase ngimbuza ngathi babulaleleni odakeni. Wathi ngoba mntanami uNkulunkulu ngiyabona sezombiza. Ngizombuza ukuthi kuzawusala kwenzekeni ngalo. Ngabe laba bantu abethe angibathathe ngibabuthe emzini wasePharameni bazobuyela emhlabeni benze zonke izinto abaphuma kuzo na. Ithi kodwa mntanami usengiphendulile.
uthi leli bandla seliyokwanda ligcwale umhlaba wonke ayibonge inkosi. Wahluphekela uBhombela nabo baba bethu namhlanje bahluphekela. Bantwana bahle baleli bandla nathi fanele siyihluphe ngalo. Obaba bethu bayikhombile indlela. Futhi basifundisa kahle basicathulisa. La futhi singenze kahle khona mabe sikhuza. Singabi na inkinga. Kodwa sibambe le ndlela basifaka kuyona siyilandele. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu weqiniso. Amen. Uma sibambelela kuye bafowethu ngeke size sibe nenkinga ukuphila emhlabeni. Nami la ngizalwa khona bantwana bengcwele. Ngiyumsebenzi wezandla zakhe loNkulunkulu esimkhonzayo. Indaba yami isuke emuva ukhulu wami owabona ulanga phumasikode hanjelwa abantwana kakhulu emhlabeni. Wase kugula umkhulu ngoshala indaba ngoba ngigula amazolo ngigulela abashumayeli bese ngihlala phansi. Wakugula umkhulu wagulela ukuhamba emhlabeni. Ngithinto indaba ebeyikhulunywa yingane ekseni. Ngaze ngacishe ngakhali inyembezi. Abantwana baleli bandla uShembe imisebenzi abenzela bona. Kodwa masilahla uShembe abantwana benkosi siyawuphelela. Ngoba uShembe khona yonke into engadingwa umuntu. Phela ukubambelela emthethweni wakhe, ukubambelela kubazali bethu njengoba bekhona phambi kwethu. Ayibonge inkosi. Wakugula umkhulu wacishwa hamba emhlabeni wasinde ekuphakameni ngeke ngilande lo ndaba. Kodwa ithinto indlu yakhe ayisiphelile. Usefika ulanga phumasikode kuye uthi Hlophe indlu yakhe bisiphelile izothatha na ingane yakho iyona ezakongena lapha endlini yakho. Kwathatha ingane eneminyaka emine yentombazana. Ingakazi igula iphila ngoba indlu yakhe kamkhulu ayisiphelile. Yahamba futhi kufanele iyongena kule yandlu leya. Ngoba umkhulu kufanele aphile. Ukuze kungene ukukholwa ekhaya. Wakhala kakhulu umkhulu wakhala kakhulu ukhulu. Ngiyakule ndaba abafundisi benkosi. Ngiyakhumbula indaba ethi ngo1914 mhla inkosi uBhombela isitimela samaMpondo igcoba befundisi phezulu kwentaba omhlangano abawu4 kwakumfundisi uMlangeni nomfundisi uMzela. Yasigcoba inyanga yezulu nenkosi ilanga. Amen. Nabo baba befundisi. Khona igama yalisho athi befundisi yathi bayisandla sami sokusebenza. Wathi mangabe ngingekho mina bona bekhona bazoba yini. Wathi umfundisi emzini wasePhakameni ngo1956 mangaphosisi. Uthi ulanga phumasikode mfundisi ngubani. Wathi umfundisi uMadlala nabanye abefundisi. Khona umfundisi ngubani waseMkhambathini bayomaza wasemabovini bayomaza abadala. Ethi inkosi ngelinye ilanga mhla ihambile emhlabeni ithi namhlanje kuhamba ivest lami engithi mangabe ngiqala ukugqoka ngigqokela wona. Ithi hamba mfundisi thatha leli thimba labefundisi emthuma lona uye emzini wakaHlophe. Ufike ufune khona inkosikazi ekuthiwa uMashangazi amakhehla leli yakhaya. Kade sela ezokhalela lo wamuzi le nkosikazi yakhala iyathukwa ayibathola abantwana. Ngihambisele lo mntwana womfana engizokunika yena. Ufike uthandaze kulo wamuzi uyishiye khona umthumele umntwana. Mayifika abefundisi befika esangweni. Bathi besakhuleka nje kwaphuma ikhehla khona. Elanenhliziyo. Usuthi inhliziyo yethu. Lathi malizo lithi kuthiwa befundisi baphuma ekuphakameni ladonsa umkhonto labajaha. Labajaha labagijimisa ngomzila wenkomo. Kwakhuluma izwi emkhathini lathi mfundisi ungabuyi naleyo ngane la emzini wasePhakameni. Ngoba isibusiso mase siphumile sibuyele emuva. Wathi thatha leyo ngane hamba ufuna omunye umuzi. Wakhona lapho kulowo muzi lo umuzi omkhulu akaHlophe ngaseHomis bayakwasa.
ufune isalukwazi esisanda khanjelwa ingane sesikhale kakhulu ngisithembisile ukuthi ngizoyikhokha ingane yaso. Bakhuphuka laba bantu bawuthola ngempela lo muzi kanti ukhulu wami bathi siphume ekuphakameni banikwe indlu bathandaza bathi silethe ingane. Wathi lalela ukhulumize emkhathini lathi leyo ngane ebesikuphathise yona mfundisi bekuyingane yentombazane kodwa sesoyishintsha thina boshayini bekuyingane yomfana sesoyishintsha thina boshayini ibe ingane yentombazane ngoba ingane ngithathile bekuyingane yentombazane ngizokhokha leya ngane yalowa mama. Bafike bathandaza kwase kuzalwa intombi ezala mina. Ayibonke inkosi. Manje bantwana abayingcwele siyobe siyamdumaza uNkulunkulu wethu masingase simlahle uShembe. Abazali bethu angazi bayoba yini. Ngiyengizwe nentombi engizalayo ithi sengibonga into eyodwa ngoba nginalo ithemba lokuthi uma ngisithele emhlabeni mhlawumbe uyoba khona nanomuntu oyongibizela ubodini ekhuluma ngalengane enganile. Ngoba obaba bethu njengoba belana njena enye into ehlupha nje nomphefumulo womuntu uhambe nosizi ukungazi ukuthi kambe uyosala lapha ekhaya kube njani egcekeni. Yoba khona umuntu oyongibizela noma 23 zifike insizwa oyonginikelela nje unginikelela kuShembe angikhiphe la ngiyobe ngibhatshwe khona. Ngalawo mazwi bantwana bayingcwele bengibhula nje amazolo. Cela ukwehlela ngezansi kusibuseni kuzweni. Thixo oh no Indebenkulu. Musa yamungela abantu Indebenkulu. akube kuhle ukuphakama kwami